Yes, into engisho. Ngiyakuzwa. So lezi zinto ziyahlukahlukana ifana noba unenyoka. Let's go to the nyoka. Okay. Mawunenyoka. Le nyoka mele kuyikhula, ngizokutshela something. Inyoka mele uyidlise ibisi, eyangingajuli. Jula. Mele uyidlise ibisi ukuthi abantu bayafuna jula. uyidlise ibisi wenzela ukuthi ingakhuli kakhulu ngoba yashesha yakhula umcebo uyaphela. Yashesha yakhula umcebe yaphela. Yes, and number 2, it's not easy umuntu onenyoka last nabafazi. Else yabatshintsha noma ufelo abafazi. Yakuze ngiyaku. Umuntu othwele ngenyoka bayabonana bona mebehlangana. Okay. Yasikhahle. Number 3, uyakwazi ukuthi mawunomkhovu usebenze ngomngane wakho lokho ephila. Wonke umcebo wakho ube wakho. Yena yonke into ayenza angayiboni kodwa wena uphumelele. Mawusone nemikhovu awusangena indaba edluzi. Ngoba idlozi lalibele vela lokusiza ngalutho. Uma unenyoka yona usayingena. Awusangeni mawuna lezi zinto zonke izilwane, mawuna izilwane nje awuyingeni indaba edluzi. Ngoba idlozi alihlangani nento enjalo. Okay. Idlozi kuyinto eqoqene, akunamuntu onedlozi. Idlozi lomndeni. Yes, guys. So wena mawusoza ngalento thusa labantu. Uthi manje usibani wasizela ukuthi yini? Idlozi khumbula ukuthi awulicabeli kodwa lento uyayicabela egazini ukuthi uconnect nayo. Lena. Yeah. Uba rich kodwa igcineni uyakhala. Akekho umuntu onesilwane okungazi ukukhala ekhaya. Kungcono ukuthi uhlale phansi nogobela wakho akubonise ukuthi ungayi enyangeni noma ungazi kimi because udrive of desperation noma ushawa inhlupheko. Hlala phansi ucabange engqondweni ukuthi wena ufuna ngikwenzele yona because i-desperation yakho izenza ukuthi ugcine ubulela umndeni wakho wonke. Ngoba uzobe so selfish ucabangela wena. Namandla siwafunayo singabantu. Yes. Umkhovu ubona izinyanga eziningi, izangoma eziningi sigcwele amajele. It's because of umkhovu ufuna amaphado wabantu. Hey, angingajuli kangaka. Jula khehla. Uyangizwa? It's because lento ifuna lento.